Hey guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Lungi aka Uluzipo, and I'm back with another story. Share, subscribe, like, share, click the notification bell so there's about notifications whenever I post a new story. Without wasting your time, another day, another story. Story time says I'm playing Sumayana no guy. Also, guy yo abazad sometimes umama was the one go is almost half of my life with ngihlanya due to iy'nqumo ezathatha uma wami. Uthi ufana ngayo okay, uma wami kushuthi naye uyahlambekisa. Uthi uma wami was dating two guys at the same time. And then dating kwakhe lama guys awu-two at the same time and then wamitha. Uthi uma ngabe mitha umasho to aweigh ama-options ukuthi no, this one is poor and then this one is more richer, uzo-afford ukuthenga ubisi nana. And then wangithatha wangiyisa kulo guy o-rich. Kodwa the real father wami kwakuyilo wabaphuwa kubo. Uthi okay, lana-ke ba-rich but balithanda isiko. Uthi hhayi nangempela kushuthi bengenzele isiko. Uthi uma ngabe bengenzele isiko ngikhule. Uthi lapha abakholelwa kumasiko ngendlela ukuthi every stage sempilo mhlawumbe ukungena ekubeni i-teenager bakwenzela something, ungena ekubeni uyabo nje hlezi kunemicimbi eqondene nawe as lowo muntu loyo ingane yakhona yabo. Uthi nje ayipheli imicimbi yakhona, ukhula nje, umukhula kwenziwa something, umukhula kwenziwa something and yonke lento enziwayo kushuthi impepho kubikwe emadlozini kwenziwani. Uthi hhayi-ke wabikwa-ke emadlozini akhona ukuthi ingane yakhona nani. Ayithiwa wagula wacishe wafa, wayesayingane-ke lapha akazazi. Ayithiwa after lokho futhi ayikusha istage sokuthi uyakhishwa from being a teenager, into efana nomhlonyane but wabafana wenzelwa kuhlatshelwa imbuzi nani uyachaza ngendlela yakhe. Uthi hhayi mhla kwenziwa lokho-ke la ezaqala khona inkinga. Uthi hhayi meyiqala uthi abantu la ekhaya bayazenza izinto zezulu but abakholelwa kule nto yokuyohlola yabo. Uthi hhayi ngihlala la ekhaya full time. Uma wami akashadile but mina nje ngihlala la ekhaya full time ngenxa uma umuntu okucinga amatoho nani, of which nalokho I think it's part of the reason why wachuza leya family. Hayi uthi ugayi hhayi ngihlale-ke. Uthi nje lapho ngase ngizothi 18 because ngangina-12 wenza umcimbi masuna-12 sizongena kwi-teenage. Hhayi uthi-ke ugayi ngithi ngihleli ngizwe ngathi kunamazwi akhulumayo yabo, amazwi amaningi at the same time. Uthi angazi ngayichaza ngithi lento unamazwi amaningi akhulumayo yabo, kube ngathi uthi ngingabaleka yabo ngingazazi ukuthi ngishonaphi. Uthi ngizama ukuyiziba lento, uthi ngiyizwe yabo mingibabile ngizwe ukuthi konke umuntu akhuluma at the same time, baningi abantu yabo kuyakhulunywa nje kuyakhulunywa. I cannot pick up i-conversation eyodwa ephelele ukuthi okay lo muntu uthi lo muntu uthi yo yabo uqale lapho-ke. Uthi that is how yangiqala lento yokuhlanya. Uthi yo kuqale kube nezinto ey'ningi bese kuba khona this voice eyodwa evedane izwakala yona yodwa amongst wonke nama-voices lawa akhulumayo but yona ivele ibe loud ngiyizwe ukuthi ithini. Uthi the time isho leyo nto already my mind is not okay. Uthi ayikwazi ukungitshela noma yini ukuthi yenza ukuthi ngikwenze. Uthi ayingangitshela ukuthi ngangenza izinto ey-odd, mhlawumbe ngivedane ngisukele-ke ngiyokuphahlaza amawindi emoto, mhlawumbe ngisukele ngiyokuphahlaza amawindi asendlini, ngivedane mhlawumbe ngithatha amapleti ngiwaphahlaze. Uthi nje ngihlupha, yezwa uthi ngihlupha ngale ndlela ukuthi kodwa ngiyavukeka. It's not like ngiyahlanya but ngiyavukeka yabo. Uthi yabo lento ngikhule nayo ngale ndlela ukuthi mase bengixoxela abantu into engizenzile ngishawa amahloni yabo, ngishawa amahloni and I couldn't work because ngangengikwazi umsebenzi ukuthi ngangibulala amakhompyutha ngenzeni. So nje ngiyinto ehlalayo nje ekhaya ilinde leso sikhathi leso futhi usimibuya lena mingekho nginormal, I'm a normal person but siyaqala and sengiyakwazi ukuyifila masiza yabo but angikhona indlela engisenginamahloni ngayo, angikwazi ukusho ukuthi there is something eshoyo ukuthi angenza 1 2 3 kwenzeka kanje kwaziwa nje ukuthi nje ngiyahlanya la egcekeni yabo. Vele kuthiwa asesaba nokuthenga izinto la ekhaya lolu hlanya likasibanibani kushiwo uma wami. Uthi yabo nje nefamily yabo ayisangithandisisi because ngiyabamoshela guys. Mhlawumbe uthole bazohamba uthenga i-TV enkulu and angiyena umuntu othanda izinto ezinhle, yonke lento engathi inhle yabahlanyisi iyona engibulalayo. Uthi mhlawumbe yabo mhlawumbe bathenga i-TV enkulu enkulu vedane ngiyithathe ngiyiphahlaze mhlawumbe mangihleli ngedwa ingitshene lento ukuthi angenzeni. Uthi yo ngenze a lot of things yezwa. Uthi kuthi ngelinye ilanga uthi ngoba omama guys bakwazi ukusenza izinto. Uthi ngelinye ilanga ingenze lento ingenze ngiyaziwa ngisho endaweni sengidumile nje ukuthi ngohlanya le ndawo kuluvukekayo. Uthi ngale ndlela ukuthi ngiphahlaza ishicapha guys mase kungivuke kahle ngiphahlaza kwasana.
uthi hey kwenzeke lento le yenzeke omunye mama nje akamakhelwane kanti uvakashile kamakhelwane lo mama uthi bevakashile yenzeke lento yenzeke kuyahlekwa uthi nje bayasizakala abantu makwenzeka lento cause ifamily yami ibuyiseleke emuva yabo uthi ngisho kunomsindo abantu abezi because bayazi ukuthi awusekuyimi ke sengiqala into zami mhlawumbe bangishaya nabo la ekhaya mabe ngishaya vele ngihlanye kakhulu uthi ke uGayi lo mama lo ayibuke le shothi ayi-observe ayibone abuye ngilila ngiyangivukile le ndaba etana ecela ukubizelwa mina uthi uGayi ngiye cause nami normal person uthi lo mama lo athi mfana wami ngiyazi ukuthi ngeke uvele usuku uthatha i-TV uphahlaza phansi ngeke uvele usuku uphahlaza amandoda uthi that was the first person owakhombisa i-concern no-understanding yokuthi uyazi ukuthi lento angiyenzi just because abanye abantu babekholelwa ukuthi nje ngivele ngivuke ngihlanye ngithatha i-TV ngenzeni wathi kwenzakalani ngicela ungithathe through uthi uyena yedwa umuntu akwangibuza leyo nto and ngamchazela uthi ngamtshela ngathi ngisuke ngihleli njengoba ngihleli nawe and then I start hearing voices kwenzeke uthi lo mama ayingeki lento yakho cause you are a normal human being right kumanje ngikhuluma nawe right that means into encane ethintekile kuwe or into encane eyenzeka kuwe angazi ngiyafisa ukubona nombaba wakho yabo uthi ubaba wayesebenza kude ebuya nje ngaleso sikhathi efonele ebuye sizongishaya uthi uthola lapho lento ayisangibambile sengizoshawa kodwa ngizoshaya mhlawumbe ngenze last week lapho sengi-right sengimsulwa sengizobhaxelwa leyo nto ngoba baba sengimele khokhe uthi hayi athi nithatha inamba yami mangabe ukuthi ubaba wakho ufikile ngicela ukuthi uke ungilento ozongikhulumise naye because wayebona ukuthi abantu basegcine nje abayingeni yabona umndeni omkhulu umuntu uney'ngane zakhe akekho worried ngami uthi hayi nangempela lento uzekeke afike ngempela ubaba akayo kusho ukuthi ingqondo i-right ngimnikele namba ngithi khona umama wathi ungomfonela la kumayelana nami yabona lezi nkinga engibhekane nazo ubaba uthi wayemthandayo ubaba wakhe ubaba wakhe ethi nje ayi okay mawukuthi nje uzosizakala because nami angithande usulokhu uvuke lokhu hlanya kwakho uthi hayi nangempela ubaba mfonela lo mama mtshena athi mfana wami ngaye ngaba nenkinga icishe ifane neyakho kodwa ngathola lethi ukuthi izinto zabantu abadala lezi kanje so nawe ngakunikeza inamba yomuntu owangisiza cause kubuhlungu ukubona ingane yakho ikanje ayithwana ngempela athi lo buti yenza njalo ubaba wamfana thwana ngempela ke bemnikeza inamba ihambe nomfana wakhe aye lapho cause abasezwani nomama there's no relationship umama umembona mefuna umfana umbona mhlawumbe ahlangana etown nanani but kule family nje akezi ingane yakhe ehlala khona uthi hayi ke ubaba ngithathe ngalezo itizi nje ngi-right uthi sihambeni ke nobaba siye kule nyanga uthi yazi guys angikholwanga ukuthi masifike enyangeni yathi inyanga nje ingane yami awuguli awunalutho ufela izono kama wakho wena uma wakho akuthatha ukise ekhaya wrong wahlatshelwa isiphandle esirong wenziwe isiphandle esirong wenzela umsebenzi ubikwe dlozi ne-wrong yonke into yakhe wrong uma wakho akalandwe bekwela uyena umuntu oyokusindisa kumele achaze ukuthi kwenzakalani and then the day ayochaza ngalo ilona langa uzosinda ngalo uthi umfana yokuvele kushubeke ubaba seyethola ukuthi akuyona ingane yakhe so ubaba angakholwa because ayengithanda athi ubaba there's no way lenyanga iyasangana angeke ukuthi wena uyona ingane yami uthi ngalendlela ukuthi nami ngangiyibona ngifana nobaba uthi hayi athi nje ubaba no ngizohamba mfana wami hayi kabi ukuthi mina ngiyakholelwa ukuthi ingane yami yabo ngizohamba nawe siyokwenza i-DNA test just to prove lesangoma wrong because uma ngoba ethi izinto zamadlozi kusho ukuthi uma ngiyeka futhi ngingayenzi le DNA sizoba nenkinga mhlawumbe lento yakhe ingagciniwe hayi uthi nami ngi-understand sambe nobaba it was a good day siyokwenza i-DNA and then we waited for ama-results abuya ama-results nje athi nje negative uthi umfana ngabona ukuthi abafazi uthi kuvele kushube la emndenini uthi bevithane bonke bethukuma uthi bamthuka ngikhona uthi as much as uma angamboni njalo ngahlala naye but nganginalo uthando lwakhe phela uma wami uthi yo ngithukwe kuthiwa nje buka lengane isikhosteni kanti ayona nengane yala ekhaya uthi yo ngithukwe yezwa ngithukwe uthi lapho ubaba usehambile ufike washiya udaba nje wayihambela ubuyela emsebenzini uthi ngithukwe kuthiwe nje kwaye mthwalo yayithathe ngayihambe khona manje uthi ngaqoshwe ebusuku ngixoshwe ebusuku uma la hlala khona nje akukho right akukho stable labo waboyilutho uthi ubaba mfethu ngamfonela wathi nje ubaba ayi usane trauma yena ingeni yonke lento nje akazazi ukuthi athini akazazi ukuthi enze njani
ngabe ngixoshe emzini wabo vele nahlala khona akusho ukuthi kumele ngihambe ngiyibonele ukuthi ngiyaphi. Uthi ayibulwa kuphela uthando ngesekhende nje ngithole i-email eshoyo ukuthi etholwe ngabe wayithola i-email ngabe wayithola nama-results ashoyo ukuthi angiyona ingane yakhe sengiyisitha. Uthi ngahamba, uthi ngihamba ngizohlalaphi, uthi ngibheke lo mama-ke vele ngangimazi uhlala ngifuna ngimtshele ukuthi ma bangixosha ukuthi nganginopopo wami ngimtshele ukuthi ngixoshiwe kanje. Uthi nami angifuni ukukhuluma kakhulu ngaze naye engigile futhi engixoshe because angisenandawo. Uthi kanti sebemfonelile bamthuka. Uthi bamthuka ukuthi usazokhokha sisi uyadakwa ngeke ukuthi ungadlala ngobhuti ethi iminyaka emingaka. Uthi manje ungi-teenager. Uthi ngeke ukuthi ungadlala ngobhuti ethi iminyaka emingaka ucabanga ukuthi nje kuzophelela emoyeni. Uthi ngisho ubaba wami lo stepfather ngabe yini ubhizi nayo uthuma uthi hambisa ingane kubo kwayo and ngifuna ngikhokhele zonke iy'ndleko zami for this years sengiphile nale ngane ngiyikhulile iphahlaza izinto zabantu ngiyilungise. Hayi ufana nani efike engivele engize la uthi ngimgive ma ngithi ngisamgive ivele ivuke ngampela-ke lento ibe mawala. Uthi mivuka lento le uthi ngiphahlaze yonke into yasendlini yakhe. Uthi yazi athuke ebise umakhelwane. Hhayi uthi ngibe right mase ngiyamtshela ma cela ungenze i-favor ngoba ngeke ngikwazi ukuphila kanje, cela ukuthi unginikeze isibongo sami. Uthi ngicela ukutshela anginqabo ma. Uthi anginqabo ma. Uthi ngicela ukunitshela guys ukuthi ngahlezi sengiphila kanje naye-ke sengihlukumeza yena but still uma is not willing to say ukuthi wami ubani ubaba wami wakuphi kuze ngibe right. Uthi cabanga la nto engarequire ukuthi azenze something ukusho ngomlomo avuma ukuthi angiyona ingane yakulowa muzi elokhu emile ungayithi ngiyingane yakulowa muzi. Uthi ugayi kwangivele ukuthi angihlangiyona into esengihlanyisa kakhulu ukuhlanya kwase kungibamba njalo because ngangine-depression ngaleso sikhathi. Uthi hhayi kuthi nje later agulela ukufa ugele. Uthi agule lapho unakekelwa yimina ngiphinde ngiminyanyele futhi kukho lokho okumnakekela kwami. Uthi hhayi eventually-ke uthi esezoshona yezwa uthi ngimncenge guys. Uthi ngimncenge ngithi ma ngiyacela Nkosi yami ngicela ukuthi ukhulume. Uthi ugeli kuba kakhuluma waze washaya isikhwehlela sokugcina wafa engakaze ekhulume. Uthi le nto iyangihlupha guys sengihlala nakubo nje ikhaya elingekho stable yabo. Uthi shise ngumgcogcomo useshonile wangcwatshwa but ngisagowa guys yezwa yini. Uthi mhlampe late ngiqale ngiphathe kabi uthi nje ngikhulume nabantu bala egcekeni kubo kama wami. Uthi ngibachazele guys nginenkinga kanje. Usengiyakhuluma after ngikhulume nalo mama sekunesibindi sokusho ukuthi yini inkinga yami kwenzakalani ngidingani ukuze ngibe right. Cabanga into encane kanjalo. Uthi hey Nkosi yami kuze kungizweleke omunye-ke udadewabo futhi okhazini abona udadewabo athi nje ngeke asambe isiphindele futhi kulo muntu because uthi ufana-ke siphindeleke sifike simchazele lo muntu athi lo muntu sekungcono-ke ngoba engasekho sengingalungiseka le nto behambe bethuneni lakhe-ke efike ethethiswe batshayisa benze kanjani ukuze ezokwazi ukuthi ingane isizakale. Kuthiwa ngampela-ke emva lokho kwaphela nje insukwana umfana waqala wamphupha wamtshela waze wamtshengisa ephusheni umuzi wakubo wamtshela naye akahleli ngokuthula lahleli khona because uyathethisa ukuthi indaba ehluphekisa ingane. Hhayi wamtshela-ke ukuthi wahamba-ke waya kulowo muzi wafika wachaza kwathiwa nje uthi uma ngifika kulowo muzi wafike ngayibona ukuthi mina ngifana nabantu bala ekhaya. Hhayi le nkungu ebigcwele uthi ngagcina lapho ukuhlanya sengithola umndeni wami is very loving as much as bengenalutho but ngafike ngathola uthando lwangempela lapha impilo yami yashintsha lokho ukuhlanya ngagcina ngisahlala kubo kama sengihlala nomndeni wami akazi ngiphinde ngibe nenkinga. Siphela lapho isitori sisanamhlanje. I hope nes enjoy guys. Thank you so much for watching.